Manje awusho Sinazo. Wathandana kanjani noTimon? Kahle kahle yini le yakuchaza? Kuphendula lo mbuzo? Ya phendula. Vele nami ngiyafuna ukwazi ukuthi yini ndiyakuchaza. Ngiyakhumbula phela usabhabha ngikushela. Buka manje ubhile ongala kumina. Yabo nje mangase ngikhuluma iqiniso. Timo ngeke ngikuqome mina for lokhu ungincenga. Angimfuni umfana oncengayo mina. Yabo that time suqala ukukhuluma nami ungangincengi. Ila ngabona khona ukuthi ya, ngingathandana nawe. Wow. That's crazy. Serious. Yazi uma uncenga kakhulu, vele ngibona ngathi ngikwe-level engaphezulu kweyakho. And wena ufuna ukuvuka ngami esiyachoma. Ufuna ukuphakama ngami kahle kahle. Hayi-ke ekushuthi angibonga ungancengi kwami. Yo. Never expected it. Kunjalo nje. Hayi mina Nkosi yami. Ngingikwazi ukuthandana nomfana ongangincengi. Awusho-ke. So wena yini le wayibona ku-Sticks? Yazi angazi ngiqale kuphi. But uSticks u-kind, u-supportive and uyangihlekisa-ke. Baby girl. Ngiyakuthanda baby girl. Okunye kwangenza ukuthi ngivume ukuthandana nawe ukuthi u-romantic. And angikhohlwa into owangenzela yona that day. Sahamba, sashaya umoya, saya ebhishi, sadla ama-donuts, and ayimnandi mfana. Saya e-Suncoast, sadlala ama-games and ngamhlula. Noma yini for wena baby girl. Hayi mfana, hayi ngangathemba ukuthi romantic kanjeya. Namanje ngisabonga. Two intombi zethu ezinhle Sticks. Two intombi zethu ezinhle. Okuke ukuthi uRamba ayekho la. Ngabe ngcono ubukhona naye unayo intombi. Hey khona kuyadabukisa mfethu. It's like nyamisa kulana manje. Hayi mina nkosi yami ngizamile. Uzekeleni uba nentombi. Hayi khona uzenzile akhalelo. Yebo. Ukhalela uzumekile yena Sticks. But kumele singa-give up kuye. Or else kuba ngathi simthathela abangani bakhe. Hayi mina ngicabanga ukuthi azitholele yena. Sizamile sahluleka. What? Bafethu cha siyele indaba yaRamba. Sobe siyibone. Hayi mina ngisacela ukugoduka. Bye-bye, romantic guy. Bye now. Selanetha manje Zula sambeni. Asihlaleni kancane. Hayi, bethi ngicabangela ikhanda lakho. Mshayi, sacela ukubuza. Am I a bad person? Buziswa yini manje lokho amahle? Manje nawe Mshayi, kuyenzeka yini ukuthi ngikhulume kabi nawe? Kuyenzeka ukuthi uzizwa ngathi angikuhloniphi mhlampe? Qhamukaphi manje yonke le mibuzo? Kulezi nsuku angikho right Mshayi. But angifuni uku-focus kwama-feelings ami kakhulu. Ngifuna ukwazi nje ukuthi ngabe abanye abantu ngiba-treat-a kanjani. Maybe it's just karma. Mina as far as I know, umuntu right futhi onenhliziyo enhle. And ayimele into o-believe-ela kuyona. And the only time ukhuluma nami kabi is when ungaphathekile kahle. And mhlampe nami ngisuke ngisephutheni. Ngiyabonga, Nondaba. But yazi kunento engifuna ukukutshela yona and ngiyathemba ukuthi angiyifaki enkingeni. Mina no-Anile sa-plan-a sobabili ukuthi sizohlukana nawe ngoba wawungasasinaki. Sa-plan-a soba nesivumelwano, but sathi masifika ku mina ngahluleka ukuhlukana nawe. Kodwa Amile yena waba naso isibindi sokuhlukana nawe emshaya. I don't think ngumuntu right emshayi. I betrayed u-Amile and buka manje sengiyamkhumbula. Amile was my only friend, but angimphathanga kahle. Okuske ukuthi mina I struggle to make new friends. And Amile was the only girl ebengifila ngathi uyangi-understand. Kuningi mshayi. Angizange ngimphathe kahle u-Amile. Kwabuhlungu ukuzwa lokho. But mina ngiyabonga ukuthi wena awuzange ungishiye. And ngicela ungayi-blame kuyo yonke le nto. Cha mshayi, mina nga-focus-a kwama-feelings ami kuphela. Ngakhohlwa ama-feelings a-Amile. Amile akaze ehlukane nawe ngoba nakhe engasakuthandi. Wahlukana nawe ngoba nakho engaphathekile kahle mshayi. Mshayi, we need to do something. Into enjengani mhlampe? We need her back. Samdinga u-Amile. Bese siyi-family and asikwazi ukuthi sivele sikhohlwe ngaye kanjalo nje. Hey. Mina understand-ke manje. Kanti wena awukho happy uma uwedwa kumina? I appreciate you Mshayi, but wena wangi-introduce kule life. Yazi uma ngingekho nawe ngi-feel-a lonely kanjani? Okwesi-ke ukuthi akukhona intombazane eyodwa efuna ukuba umngani wami la endaweni. Bathi mina ngitshela ukuthi ngisile. Well, vele ngisile, but uzamthanda u-Amile? Ya, ngiyamthanda. Then, uma ukuthi unendaba nami, you need to get her back. Hayi, okay ke. Kodwa ngicathi kuzoba nzima. Unga-worry, ngizokusiza njengasekuqaleni nje. We can do this. Ba. Fe. Mfethu, ngifuna Yibo. Hayi bafethu, okwenzakalile kwenzakalile. Bengaqondile ukunidelela. And ngifuna nazi ukuthi anginamuntu. Nibahle kabi nini. Futhi nizoba ney'ngane ezinhle uma senibadala. Uma uNkulunkulu engakini. Mncanyana, usibiza uzosidelela futhi? Okay, ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa. Awuzange njengomuntu oxolisa ngempela. Xolisa kuzwakale. Hhayi-ke phela ungangiphoqi. Asambe kalakathi. Okay. Bafethu, ngiyaxolisa. Eh, yo. Bafethu, ngiyaxolisa. Ngeke ngiphinde. Inhle into yenu. Engathi ngingaqhubeka njalo. Okay, fine. Manje usuyafuna umisa umshado? Hhayi ke, bengizoxolisa kuphela. Ningangifaki ey'ndabeni zenu. Bye bye. Utheni uvumile? Uyathokoza. Nazo-ke. Thatha imali yakho. Sure, sin. So romantic ne? Ngiyahlekisa futhi. Ayilutho ukuzama. I bet mina ngeke ngihlekisa kodwa. Ngiyakuchallenge. Uma wangihlekisa, ngizokunika u-10 rand. He? 10 rand? Mhm. Ngihlekise nini nyani? Noma ingane. Hayi okay. Yakhumbula isikhathi seluthini? Ilothini? Hawu. Basathe ngayisho nje ijoke. Oh, hayi cha. Uyahlekisa bana wena. Uhlezi usho ngayisho ijoke. Ayingeke. Kwenzakalani la? Kwenzakalani la? Baby girl. Sinazo. Kwenzakalani? Hayi lutho. Bengimbuza nje ngohambo lwenu lwasebhishi. Wase washo into ehlekisayo ngahleka-ke mina. And bewuqinisele ukuthi lo mfana uyahlekisa. Sinazo, ngiyayibona into ozama ukuyenza. Ngiyakucela, cela ungangitest. Cela ungangitest. Relax baby girl. The boy is yours. Bye now. Baby girl. Shut up. Hayi bandla. Sipiliyoni sakabe gentleman. Suku lami njalo. Kuningi ongakwazi nami. But kancane kancane. Hayi bandla. So ithini indaba namhlanje? Hlele edabeni. Yazi bengicabanga la. I hope awumind if nami ngikubuza impilo yakho. Hayi angimind. Shoot. Ufuna ukwazini ngami? Okay. Angiqala ngokubuza ukuthi indaba ukubiza ngo-boss lady. And wathatha phi igama? Well, noma ngazi ukuthi ubaba wangiqamela lelo gama. Yazi ngibiza ngalo nje. But mhlawumbe ukuthi ngivele ngiboss. Yabo kudala nginabangani abaningi bamantombazane and bonke babezwa ngami. Kwakuyimina othatha iy'nqumo and bonke babengilalela. Mhlampe igama lami laqhamuka lapho. Okay. Wena igama lithi Sipiliyoni wathola kanjani? Noma igama lakho vele? No, akulona igama lami langempela. Leli gama leli ngalithola ngoba nginesipiliyoni sokuthola yonke into engiyifunayo. Shuthi asiyena uSipiliyoni ngokwanele. Why? Ngoba uyahluleka ukuthola mina and futhi ngeze ngithole. Hhayi-ke, ake ngithi nje lapho soke sibone. Impela soke sibone. Ah. Aphatha umndeni wami. Ngeke ngiqamba amanga. Ekhaya bangiphethe kahle. Baba nenhlanhla ngazala abazali abathandanayo. Ya ne. Usunenhlanhla ngempela kulezi zinsuku uma uzalwa abazali abathandanayo. Sipiliyoni. Namanje sakhathazekile ngale ndlela wakhula ngayo. Mawukhuleka ngami. Angibo? I'm a big boy. So please cha ngidabukele. Cela sidlule kule topic. Namhlanje ngifuna sikhulume ngawo. Sifocuse kuwena. So uyathanda ngempela ukuba imodel? Ya, umodela no-act into zami lezo. Awu madoda. So uya-acta futhi? Engingakusho nje ukuthi ngikuthanda uku-acta. And eminyakeni ezayo ngizobona kwi-TV. Awungi-actele. Ungiprovele nje sibone. Awu please. Cela utshengise ama-skills akho. Sipiliyoni, ngisacela sifocuse kumina nawe. Yazi bengitshela ukuthi umfana okubhedayo. But sengiyabona ukuthi umfana o-right. Unothando futhi uphathana kahle. So ngingathanda ukuthi ube i-boyfriend yami. Boss lady, serious? Cha, bengi-actela. Well, khona la kumele ngiye khona. Bye, ngizobona kusasa. Angifuni ukubonakala emphakathini kulezi zinsuku. Uthumelile wathi ufuna ukungibona. Yini le ofuna siyixoxe? Noma bengisathi ngizobingelela, kodwa-ke ngihlale phezu kodaba. Ngiyabonga ukuthi awuzange uvume ukuthi ngikuqabule. Ngiyazi ngazama ukuyiphosa kuwena, kodwa wena wanqaba. For lokho ngiyabonga kakhulu. Ngingacabangi kahle ngoba ngangihethekile. Ngiyabonga kakhulu. Ayikho inkinga. Please ke, cela ungatsheli umuntu ukuthi ngake ngazama ukuqabula. Cela kube secret yethu. Ayikho inkinga. Okay ke, usale kahle. Anginqabanga ukuqabula ngoba nakho ngiyakuthanda. Futhi akusikhona ukuthi awungichazi. Indlela omuhle ngayo, kunzima for umfana ukuthi anqabe ukuqabula. Kodwa nganqaba ngoba ngithandana noLuya. And futhi ngiyahlonipha uthando lwethu. Ngiyamthanda uLuya. And futhi angisoze ngamchithela. Isona sizathu-ke leso. Wow, kanti basakhona abafana abangacheat emhlabeni. Ale, ya. Yazi sahlangana eThekwini. Athonde ngabe ngiyakhuluma Hayibo. manje inkinga yami ukuthi Manje lo mfana uzongibambisa ngempela. engifisa ukusho kuwe sisi. Yazi sahlangana eThekwini naye. Athonde ngabe ngiyakhuluma manje inkinga yami ukuthi kuningi. Engifisa ukusho kuwe sisi. Nginike inamba ukuze ngifone emasukini ma. Bengicela uhlale wedwa late ngoba ngizoze ngifone emasukini ma. Bengicela uhlale wedwa late ngoba ngifuna ukufona emasukini ma. Bengicela uhlale wedwa late ngoba ngizoze ngifone emasukini ma. Bengicela uhlale wedwa late ngoba ngizoze ngifone I need a change, Jungle. Give me those change, Jungle. I need to go. Sinazo, mani sengifikile. You need to trust in me. You keep on fighting me instead of touching me. Why you not follow me? I pull up with that bag full of shillings. My homies gonna stick it on the ceiling. Bese ngithi ngiyahamba yazi. Ish. Sorry. Ade ngibhizi nje i-coast. Angifuni baby girl iphinde sibone. Okay then. Kuhle ngoba uhlaniphile. Ya ne. Manje ithini indaba? Indaba ethi ngiyakufuna. Wena ungifuna? Ah. Bese ngiyani baby girl nje. Angikhulumi ngobaby girl wakho la. Ngikhuluma ngami nawe. Nami ngifuna ungizwisa le happiness omzwisa yona. Ngifuna ungikhiphe sebeach nase Sun Coast. Yazi nazo into enzayo ngifaka enkingeni. Intombi yaThimoni. And Thimoni umngani wami. Hayi khululeka. Ngizohlukana noThimoni. And sumfihlela no-Amile. Sobe secret yami nawe. Come on boy. Ukwazi ukuthi no to this. Ngibona kahle. Ekhona uyababi. But no baby girl muhle naye. Kusho uzoba nezintombi eziwu-two. Khululeka. Mina ngimande ukuthi ungifihle. Serious? Wena ubona sengathi ngiyadlala? Hayi. Inhlanhla yami ke le. Unyaka usuyophela. Ngifisa ngingabe nentombi eziwu-2. Hayi, uSticks. Sazoshaya abantwana. So sokwenza kanjani? Yini ngidethe sokuqala? Sikhipha nini? Hayi ngizohlanganisa. Ngizokutshela usuku. Okay. I can't wait ke. But ngicela ukubuza, ugcwele ngami noma ufuna ukukhiphe nje kuphela? Hayi suka. Why the people hate, I'm not debt collector. But for not the boys, that's the love I want. We can go to court, I can tell the judge. Love is not a crime, no, you stole my heart. Sinazo, ngicela ukukhuluma iqiniso. Kade ngakuthanda. Anginkinga ukuthi intombi yamngani wami. Well, vele mina ngizohlukana noTimon Maduze. So we good. Okay ke. Sacela simfihlele noTimon. Engayazi lento. Ubala. And ngicela senze sure ukuthi amfihlele baby girl. Angifuni lahlekelwe yena. Relaxa. Lento izoba phakathi kwami nawe. Ayikho into engizongifihlela yona. Sengazi yonke into. Ah. Ah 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 ah. Ay. Bazongidisappointa Sticks. Yazi anginawo ngisho namandla okunyusa umoya. Baby girl. Mina nawe sisanda kuqala ukuthandana Sticks. Kodwa usuyachitha already. Yazi bengithi unendaba nami. Kanti ubufunela uba nentombi nje kuphela. Baby girl ngiyakuthanda. Ngikuthanda baby girl. No Sticks. Ayikho into ongithanda yona. Qhubeka nokwenzayo. But sacela ukuphinde ngikusho lokho. Awuzwangiphoxa Sticks. Baby girl. Ngicela sikhulume bandla. Ngicela ungixolele. Ufukazi ukuthatha intombi yomngane wakho Sticks. Umngane wakho po. Hayi mina ngibona ukuthi ngizokwazi ukuphilisana nawe. Well, mina noThimo sihlukana maduze. Thula Sinazo mfethu. Ngifuna nokuyikhuluma indaba yakho. Nami bese ngisho nje. Yazini, ngithathe uSticks usengowakho. I don't deserve umfana oyixoka kanje mina. Thank you. Baby girl. Ungixolele. Sticks, ufica inhliziyo yami iphukile. But ngiyabonga ukuthi ungihile lawo manxeba esikhashana. Ukuthi nje bengalindele ukuthi uzophinde ungigwaze kuwo futhi lawo manxeba. Ungibuyisele back enhlungwini. Baby girl. I'm sorry. I'm sorry baby girl. Ungiphoxile Sticks. I can't even express ubuhlungu engibuzwayo njengamanje. It's fine. Nibe happy and enjoy. I'm sure we will. I hope uzoyithola le happiness oyifunayo Sinazo. I will. Sticks, cela ungaphinde usondele eduze kwami. Phelile besihlangane ngakho.